Igama ngubhaka isibongo wakanzama. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathintha ubhaka udakwe yini? Ingwele ebhoqile. Thuluza ngahambi nalo ecinsimini xama uxabile. Sazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadugwa bekhulu ukuvuka amakhanda. Indlondlo enamakhanda amabili elisithathu. Kwele kakhulu iziphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amaze aqhamuka phiko ubonakala lapho ephuma khona. Ngathini mina bathini bona? Kunjani bengabe kunje? Wena unyanya ufokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela. Nangisilisi. Angisoze ngayikhuluma mina into engingayazi. Uma ngabe usezinkingeni khona abantu abasebenzisa lezi inkingo onazo ukuthi balwele ukuyicebisa bona. Mfowethu, into ebalekile empilweni yakho nayo yonke into ukubeka phambili idlozi lakho. Uma ngabe idlozi lakho linama challenges likulwela izinto ezinkulu, wena supporta idlozi lakho wena. Ngoba the moment uba nama challenges, lezi inkinga ezilwa nawe ziya expose kubantu abazo-exploiter. Buka nje manje cishe kwenzeka inkinga kubantu abazuyibona. Abantu bezosatshiswa iscash. And uyazi into ebuhlungu ukuthi khona abantu bese besaba ngempela. Besabiswa iscash salomuntu lokuthiwa u2+2 esidlala nabafana laba ogwajo. Futhi uyabo into engiyibonga kubona ukuthi mangibakhuza ogwajo, mangimkhuza u2+2 mase ngiyamkhomanda ukuthi angalokothi angiphendule. Ngibonga ukuthi athule ngempela. Ngoba ekuthuke wathi khona bekuzomthusa. Khona bekuzomthusa. Asidlali. Abantu banenkinga ngempela emakhaya serious futhi. Abantu banemindeni ehlukanayo. Abantu banezingane zabo ezibavukelayo. Abanye abantu banemishado ebhidlikayo. Abanye abantu banama challenges emsebenzini serious. Abanye abantu bayagulelwa serious. Umuntu azangene kuma savings engafuni ungena kuona because umuntu uyagulelwa. Abanye abantu imizi ayakheki. Abanye abantu balalwa zilwane ubusuku nemini. Mase uzoqhamuka abantu abadlalayo bezodlala ngosizi lokuthi abantu baxakekile. Mase kuthiwa thina sithule ngoba naye uyayiphantela. Uphanta kanjani ngosizi lomunye umuntu? Because umuntu bengabe edinga usizo ufuna ushintshe umenzi family. Ingakho mina ngazi ngabatshela abantu bethi bafuna ngibasize ngomakhanakana ngathi bafethu ingqinamba ithi ke ifuna sihlale sihlangane. Uma ngabe sihlangene ukusuke kuthwala ithuba lokubheka ukuthi umuntu nomuntu sehambe kangakanani. Ukwazi ukubahlanganisa labantu ukuthi omunye asho ukuthi sekunje kumina nomunye sekunje ngoba siyifamily. Akwazi ukuvuselelwa amandla kumuntu okunqoba, ukwazi ukubhekwa ukuthi kwazi ukubhekwa yonke le nto leyo. Ngoba umuntu obalekile kuwena more than everything else idlozi lakho. Buka lamasiko escash abedlala labafana laba. Yabo. And mase ngikhuza nalo yabhuti loya lokuthiwa uyinkosi la kaMnikazi owayeyingxenye yalesa scash. Ngithe mfethu ngizokuyeka ngamabomu. Kodwa lento ohambe uyoze uthi dlwa emahlathini afana nale yanto leya edididini uyothi dlwa edididini uba uthwele umqhele wokuba inkosi bekumele kwayiwena ngihlakaze. But ngizokuyeka wena nkosi ekuthiwa yakamnikazi. Nginesizathu sokukuyeka. Ingoba umoya wami ukukhonzile. Ingoba futhi ngiyalibona idlozi ohamba nalo ukuthi alifuni nawe linamandla. Ngizokuyeka Nkosi kaMnikazi.
ngihlonipha leli idlozi lakho uhamba nalo kodwa wena musa ukudayisa idlozi lakho uyolifaka edididini ezo 2+2 uyolifaka edididini idlozi lakho nawo lokuvuma ubala lapha ya ngizokuyanga amabomu ngoba ngihlonipha idlozi uhamba nalo ngihlonipha amandla uhamba nalo ngoba ngiyalazi igalelo lakho ngaphandle kwalento eniyenzile bese kuba yilo muntu ekuthiwa TK Zuma lo ko TikTok oyibiza ngothisha wesizwe wena thisha wesizwe kwayiwena mina wena uyabona nje indlela okwazi ukuhlanganisa kahle icomedy yakho ibisi yaphila abantu bayayithanda including mina ngiyayithanda le ya comedy oyenza lapha ngiyayithanda le comedy yakho but lento kuyovuma ubala lapha kula masimba u2+2 lapha yana uhlangene nale sketch ebensense kwayiwena ukhomusa ubajwayela abantu abakuthandayo kanti TK bayakuthanda abantu bakuthanda abantu bakuthanda uyilonto necreativity yakho ihlelekile Musa uhamba uyihlomba dila nje nama celebrity nipush podcast yenu nipusha icomedy yakho ungene entweni on a show ukuthi uzoyimela njenga nami mangithinta into ngisona show ngizoyimela buka nje abantu ebese becabanga ukuthi ngempela khona izilwane u2+2 anazo hey akana focon ngithumele ipower yami yaguduza yonke lento akho focon into ekhona amathambo enkomo imhlathi yenkomo indwangu ezibovu futhi nazo azenzela ukusabisa ngoba ubuka kakhulu iAfrica Magic movies into ayenza yonke into yakhe isketch yonke isketch ngisho noma ethu yemfuleni isketch ngisho noma evula umlomo isketch bese nani nizojwayela lonto ngikunike assurance manje wena thisha wesizwe TK Zuma bayakuthanda abantu umsebenzi wakho muhle but Musa ke nawe ukuzobheda la uhamba uhlome kuthwala ikhanda Nkosi ngihlonipha idlozi ohamba nalo ngihlonipha igalelo lakho ingawo ngilongigcila kakhulu kuwena futhi umoya wakho uyabona ukuthi why ngikuvikele wena Nkosi kaMnikazi umoya wakho uyabona why ngikuvikele ngiyakuvikela la wena kwaJo ngizokuxolela nje ngamabomu manje wena kwaJo but le yanto eniyenzile cishe yasikhost isizwe ngizokuxolela kwaJo ngizokuxolela nginezizathu kwaJo ukuthi why ngikuxolela ngizokuxolela kwaJo futhi ngiyabona mina ukuthi ngikuphinde wenze lawa amasimbe beniwenza nale yanyoni u2+2 ngiyakubona uphinde wenze lawa masimbe futhi nawe kulingekile ngiyakubona mina wawufuna imali esheshayo kwaJo ngixolela wena 2+2 lento yokuthi uthatha inkomo yakho uyishushumbise uthi ayiqhamuke seyithwele ngelokhuzana isidonswa imoto isithole ngetrailer wabheda lapha mfana wabheda lapha shaya umsebenzi wakho ungaskema abantu wazi kahle 2+2 ukuthi ngelwane awazi focod ngelwane ilwane phela enye level ilwane akuyona ilokhuza lescash lesenzenza buka manje mina ngize nami ngithuma ipower serious ukuthi ayobheka uhlobo lelwane othunalo mangithi ngiyabheka kugcwele imhlathi yenkomo kugcwele indwangu eyilengayo uyabona kugcwele izindle ezifule ngothayele ezivaliwe kugcwele nje into ngathi shu bekumele manje wena 2+2 ngikugwebe ngokomthetho manje bekumele ngikugwebe ngokomthetho bekumele ngikugwebe and ukugweba kwami bekumele ngikugwebe manje la ngokomthetho kuze ungaphindi ujwayele isizwe la ngoba ekugcineni kunalabantu abanamabhadi vele kunalabantu abalandela inyanga yabona loba abantu bagcine befuna ukusupporta noma yini into ebhedayo for the fact ukuthi exploit wabantu uma kuukuthi lenkulumo yami lengiyishoyo khona umuntu omnyanyisayo fokofo leyo muntu loyo ngikhuluma kahle ngoba ngisesigodlweni sikamakhanakhanda la ngikhona ngisedamini futhi khuluma kahle into engiyishoyo fokofo 2+2 awunazi ilwane mfana wami awunazi ilwane amandla 2+2 awunawo uyiphanda as a result
awukakaze ugwaje omgwebe. As a result akekho umuntu omgweba letha loni ke mina special ngisidlali bekumele wena ngikugwebe ngithi abantu othatha izimali zabo laba baloko bengikhalela bekumele ngibasize ukuthi wena babuyisele izimali zabo but umthetho womnyango awungivumeli mina ukuthi ngiyokuhlanzisa awungivumeli umthetho womnyango ukuthi ngiyokuhlanzisa ngilandela ama rules but baningi abantu abakhala kumina ngokukhilwa uwe 2+2 and angiyimisele nami ukuthi ngiqale phansi nginqobe ingqinamba ukuze ngikwazi ukuhlanzisa wena but be careful bazokubulala abantu bazokuhlakaza ikhanda ngomshini labo hlimati zabo bayingozi kuwena laba ekade uthi unezilwane ubakhohlisa ilanga ekade bezorealize ngalo ukuthi ubenza izilimi bebezokuhlakaza ikhanda ngomshini basoba mfana wami basoba lento yenza obaba ibhobhili phezulu kwakho abantu abafune imali zabo kodwa ngiyabacela abantu ngoba senibatshelile abehlisa umoya igcineni nawe uyayiphantela uma ehluka uphante waphanta ngamanga wathi unilwane baba mawuthinta igama lelwane baba enye level le uzuqamba amagama owasusela lekhanda uthi khona othafaza udakwe phinde uyenze lo nami futhi njengamanje njengoba ngenza le video le ngikubongela ukuthi ngithe mangikukhuza wakhuzeka ngathi ningasebenzi iscash ngathi ungangiphenduli awenzanga lezi amasimba yenziwe lezi ezinye idididi mangabe zingangiphenduli mase ifuna ukuthumela amaphara ukuthi awadili nami mina mase ngidila nazo uthulile wena wangafuna ukuphikisana nami because idlozi lakho liyangibona ukuthi ngubani phela egcineni wonke umuntu unalo idlozi madoda and idlozi lakho liyakwazi ukubona ukuthi ngubani angiyona into yokudlala idlozi logwajo liyangibona ukuthi ngubani idlozi labafana benyoni TV liyangibona ngubani idlozi lale nkosi yakamnikathi leya iyangibona ukuthi ngubani mawuthanda hamba uyibuza ukuthi ubani uKing Park inedlozi eliphezulu liyachepha idlozi lalo mfana wakaZuma uTK Zuma loya liyangibona ukuthi ngubani ingakho ingekho inyoni ezodlalela kimi njengoba ingekho inyoni edlalela kimi angifuni ke sidlalele kubantu abavulnerable ifuni yona kwemanje 5 October wonke umuntu ngithakezela bonke abantu abanomakhanakhana nabangenabo makhanakhana why ngithabezela sifuna ukubheka ukuthi umuntu umakhanakhana usumsebenzele wagcina hlangene hayi emakhonini ngiphinde futhi mina ngenze insebenzo eyisezingeni eliphezulu into esengizoyenza manje la njengoba ku 5 October sengizofuna ukumema nawo wonke umuntu even abangenawo makhanakhana kunendlela engizoyisebenzisa as entry level ibona ngomhla ka 5 October ukuthi yini mina laba abanga afford omakhanakhana engizobasiza ngayo ngomhla ka 5 October khona into entry level engizoyenza angeke ngimemezele manje kuzomeleke ngokukhulu ukusheshsha labafana benyoni TV ngoba ngifuna ukubaxolela manje kusho mina kuzomela bayidelete le nto le lesa sketch wena please 2+2 kuzomela uyidelete manje le nto yesketch kuma social media platform wakho uyidelete la ezinye ngekesho ukuthi uzowayidlala ngengene kuzona but lesi singithikalishile kuzomela usidelete mfaka lokho ngiyaphuma kuwena kuzomela usidelete nje with immediate effect melu delete bafana benyoni TV ngizothumela abantu aba social media ngoba ngeke ngilongena ama social media enu ukuthi bazobheka ukuthi ngidelethile yini manje ngadelethile bafana benyoni TV ngizonitata bathatha isono somfana wala kandengezi somfana kandengezi ongenayo ngisho umfazi uzoqambela abantu amanga kule sketch uzothi
intilana nomfazi wakhe. Umfana ongena ngisho umfazi walapha ePitoli. Fanele ngezi walapha ePitoli. Kanje ngezi ongena ngisho umfazi uzothi la ulala umfazi wakhe ilwane zala nomfazi. La kanjani into ezingenayo into ongenayo iscash. Scash. Sengabheka ke nina kwaJoe nani ukuthi lo mfana owayekhala akuyena yena okanje ngezi ePitoli. Yanitshela ke. Yanixolela. Oh, thank you. Thank you. MC kwaJoe, ngiyayibona imessage yakhe ngenayo mfana nje angikhuluma. Ngiyabonga MC kwaJoe mfana ngiyaxolela mfana and amandla akho ngoba uyahlonipha azophinda phindeka. Mfana wakanje ngeze ePitoli into zakho manje izohlangana ngoba nansi imessage kwaJoe ingena. Nginqena ukuyifunda ukuthi uthini kodwa nansi ingena imessage kwaJoe. Manje ngeke ngisho ukuthi uthini. Sekusele uTK Zuma ukuthi naye sende yakhe bese kuzoba inkosi kaMnikazi ukuthi ukuthi azangisendele imessage yakhe yena. Ngiyabonga lapho MC kwaJoe winkunzi mfana. Supportwa yithi ke manje uKing Bhaka lapho ukhona. Inkunzi mfana MC kwaJoe. Qala ke manje kabusha MC. Hamba kosiza abantu ngezinga eliphezulu ke manje. Ngeke ngiyifuni but ngiyayibona message ayisenda manje. Inkunzi ke le. Ayishoni le nale. Shoni le nale. Sekusele manje wena ke 2+2 na usend imessage okuxolisa. Nawe 2+2. Thank you. Ngeke phela mina ngibalahle labantu. Ngichaza ngithi bonke ngiyabathanda. Ngiyamthanda MC kwaJoe phatha ngifuna into ezomkhosta. Ngoba lento manje izoqola abantu ngezinga eliphezulu. Kulokuthiwa hayi khona MC kwaJoe kanti all along imisebenzi ayenzayo MC kwaJoe mihle yabonakala. Sifuna lonto ke thina. Futhi ngisazofuna mina ukuthi mazi ikhona inyanga ezineqiniso aqhubeke uMC kwaJoe azihambele kodwa abangenzi iscash ashaye nje genuine good mfana nikwenze lokho show mina uKing Bhaka nangimina futhi nangimina ngisazokubiza uphinde futhi uze kumina njengoba wakwafika but mina usuke uzongi-interviewer mawuthanda uyophinda ungi-interviewe ngawo lento nawe wena mfana wakanje ngeze ePitoli ngiyazi ukuthi awungazi but ngiyakutshela wena 2+2 ngibonga nje ukuthi ukwazi ukwehlisa umoya kodwa kuthiwa mfana uke wazama ukunyuka ubusunyile shit man engazi ngabathanda abantu la ngaphandle futhi uyabona abantu mzwana abantu ba realize ukuthi lento yakamoya ngiyayazi mfethu ngiyazi mawushawa zinkinga ngazi kahle mashawa zinkinga inkinga ziyalekenyana kube inkinga phezukwenye buka nje umuntu avela asuke nje umuntu azothi nazi izilwane ugcwele izilwane ushakana do wazi ukubuka iAfrica Magic kuphela bese lento eyayivisualize ubuka ama move bese eyayivisualize ukuthi usefuna ukuyenza on action yena sekufuna abantu bayohlomekela lapho lafuna ngibuye ngiwafunde lama commenteni ona ngiyamthuza umuzi please help me King Shawa zinkinga yebaba iwona umsebenzi wami loyo yokuthi angiqale ngivikele wena ngivikele idlozi lakho yes bese wena ungabi imali esheshayo kumuntu fana lento kuthiwe khona imali esheshayo fuse gani nonke ezinja enithi nemali esheshayo into esheshayo kuzoshesha lo muntu ofuna imali esheshayo eze kuwena ethi uzofuna imali esheshayo uyena osheshayo ozonika wena imali esheshayo wena ayikho into ozonika yona nonke nazinja enithi nemali esheshayo fuse gani nonke nazinja enithi nikwazi ukuwinisa ilotho nikwazi ukuwinisa amahashi unazi kahle amanga lawo kusek khona okunye nje uma befu kwale komtuba kodwa kugcile lapha ku TikTok yinja nje leya engenamazinyo yinja but okwamanje ngisayilandela yani ithi inyanga lokomtuba yuma befu ngeke ngiyochaza why ukuthi uma befu ngiyochaza yinja nje but angikwazi ukuthi ngizofele ngiyisuse manje but inja mina ngimfuni umuntu ozotshela ukuthi uyazi kanti akazi
ngithi ngamnakile aleke futhi ukungigudla gudla abantu mabebuza bethi unjani uKing Bhaka khuluma iqiniso uthi awumazi ngoba ulazi idamu lami akwazi ufike kulona edamini lami awazi ukuthi ngisebenza kanjani ngoba khalakhana mina ngidayisa amafutha wena 17 angidayisa amafutha mina into engiyenzayo amandla alapha emanzini uma ngifika namafutha ahlala lapha emanzini edamini 7 days lapha mangwaso sedamini ngiwafaka kulesigodlo nasi athi ngiphendule ikhamera ukuze singiqonde lezinja because labantu bafike bathi bayazi kanti abazi nanti idamu nanti ngiphendule ikhamera dina ngabe umuntu otsho uyazi azafuna ukuxolisa ngekho nanti idamu lami nanti idamu lami yabona amafutha ahlala lapha uyazi ngesikhwama esimnyama alapha uma ngifika mina ngidonsa isikhwama ngiyasithatha isikhwama uyabona ngiyasithatha isikhwama ngizosifaka la uyabona ngizosifaka la manje sifaka la ngishiya 3 days esinamafutha abantu abathi sifuna amafutha makhanda oil basuka bengithuma ukuthi angizila uma ngiwathatha la ngiwayise esigodlweni sa underground eThekwini esigodlweni underground eThekwini from esigodlweni underground eThekwini bese fika umuntu sengiwalanda esigodlweni underground ngizonikhombisa makuthi anisazi isigodlo sami iprocess le baba process le awuvele nje wena amafutha adayisa akho into enjalo faka la ngenkathi King Bhaka uwafake la kwenzakalani isona sigodlo sami lesi esikhulu leli damu wena unesigodlo esigcwele imithi enukayo nemithi ekudidayo nemithi engabasiza abantu esami isigodlo nasi esakhe isigodlo sigcwele imithi enezinto ezifile inyoka zakhona ifile uthuma kanjani into efile ukuthi awulelo umuntu yabona amaselesa la khona file oqamba bakhona abafile mina nginesami isigodlo nasi into la iyaphila tshela ke mina uqoda kuhlala amafutha la ingakho nje lenyolo 2+2 ibingabe ithi iyazilwane zona ngithi ngiyabheka ukuthi hayibo lo muntu angaba kanjani nelwane engenayo inyoka elawula izilwane uthi zilawulwa uyena izilwane kanjani nekuyilawula imkhovu baba imkhovu ilawulwa inyoka imkhovu ngitshela ke mina namhlanje awukwazi ukukhuluma ngezilwane uzuqede ingekho into othi hayi kunobaba ngoba nawo lenyoka lelawulayo iyahlonishwa ifuna ukubizwa special kwayiyona tshela ke iyo leyo nyoka ake nginiyeke futhi ngalapha yasi ngizokhuluma into eziningi man ngizokhuluma into eziningi so manje mawuzobona u17 afuna ukujahla ngoba nakho eku level 1 yeba uyabona impilo it's about wena nento ofuna ukuyiachieve ba uyabona angikwenzela isibonelo nje ngendlela amanzi anamandla ngayo ngiyajabula mina umuntu bezokwazi ukuthi yena nje ayiyelo lwandle emanzini ngiyajabula mina afika iphukudele nje anike ngamale mhlobo engenamakhanda engahlanganisiwe ngiyajabulela lokho ngiyajabulela mina umuntu bezo yesontweni ake ayomdumisa nje uNkulunkulu into ezingidile esontweni ingesikhathi okhike nibhoboza abanye hayi bonke sebefuna ukukhuthuza ngoba nakho wena uthanda uNkulunkulu sebekukhuthuza ethi uyamthanda uNkulunkulu bese bethi uNkulunkulu uthi bazi kahle akho uNkulunkulu osho lawo masimba bawashona yabona kodwa akubona bonke uma uye esontweni kanti uthwele umthwalo ufuna uye esontweni sehlile istress ngoba umfundisi uyithintile lento ekuthwele ngentshumayelo hayi uyahamba uye esontweni uno 10,000 usuyabuya esontweni sewusele no 5,000 leli sonto kulona futhi seka amasimba yilosi yesonto fana nalabafundisi ekade bedume ekuqala babambisa oma bethi TV uyoyibamba iTV ayibambe kuthiwe bambi iTV kade kuthiwe faka imali account ubuza ukuthi yani bathi sow your seeds zaphupha zonke lezo zinja ezinye isemajele njengamanje ezofika hey ake uvike into yakho vike into yengane zakho vika
nalezi nyanga ebezithi sigijima ngegubhu zona igubhu athi umuntu nento nginesigubhu mina isigubhu sami siyawuletha umcebo namhlanje ziphuphe ziyanya ezinye zisenamoto ezinye bahambile abafazi ezinye izindlu ziyadilika ezinye zinezitha ziyasaba isabezi ezinye seyicela olift kwabanye abantu ezinye ingakho omunye ngaze ngam-advise ngathi shintsha ijoyinti babulenza indlu uhlale kuyona tshelwa yimi King Park yabo so manje bafethu hey mina angidlali mina futhi mawucabanga ukuthi wayiwena yilento edlalayo usenkingeni one day uyobona angidlali mina angidlali mina hawu kwemadoda so mageja uthe ufuna ukuzongibuza imibuzo emibalo uthe ufuna uzongihlaba ngemibuzo yabo uyena ke umuntu mageja okwamanje ispirituality sakhe engisibona ukuthi clean market hayi ukuthi uyena kuphela bakhona abanye ngake ngasho bafethu ngathi ngizobabiza la ngilanga abantu ngizobabiza la and mangimbiza umuntu ngizomtshela ukuthi ucapable ngobani kodwa uyabona ukuthi ufika umuntu ufike umuhle unuka iperfume babo ithenge lapha eOcean Mall noma eSentini eGoli athe kusuka yena ayothi geza ngamasimbi entelezi enukayo agezele ema toilet ukufaka isichitho lo muntu isichitho lo muntu omunye ayogeza kule mfula yala emalokishini yetamkoko afika kufaka emasimbeni yabona mawuthi ugeza umuntu umgezela toilet uyabhayiza lapha uthi ugeza umuntu umgezela emva kwendlu uyabhayiza lapha uthi ugeza umuntu umgezela kule mfula echithele itamkoko umfaka isichitho lo muntu nakasasho ukuthi hayi lamanzi awekho clean ayanuka umuntu umgeza emanzini ongakwazi ukuwaphuza if you cannot drink lawo manzi ungamgezi umuntu kodwa ekuthiwa bayazi abantu kumele ngabe before kuthiwa bayagezwa kumele abathi waphuze kuqala wena muntu phuza kuqala ngoba once waphuza kusho uyasho ukuthi anempilo impilo iba ngaphakathi mayisiba ngaphandle futhi if you cannot afford ukuphuza lamanzi ogeza umuntu kuona kusho lawo manzi awangcolile awalungile ingapforika phakathi nengaphandle lomuntu foringa phakathi nengaphandle lomuntu khuluma ngamabombe ngoba ngila thini kimi sesiqalile siyapenda nakho sesiqalile kuyapendwa manje nakhe yagqokiswa lendlu kulungisela uOctober njengamanje 5 October zonke indlela zizana umshini nanke uyasebenza lapha phezulu noyenye indlu ezongena phezulu lapha kuyambiwa bathini mina bathini bona kunjani makunje wena nyanya fuck off shit ngeke ngeqa magule inamba yami ithi 0798130260 uyangi WhatsApp mawuthe uyafona wangangithola send WhatsApp mawusend WhatsApp ngiba nesikhathi la ngibafunda khona ungathi mawusenda manje bese nawe expect ngiphendule manje cha senda nje bese uyalinda ngizobuyela kuwena ngiba nesikhathi ukuthi sengidila no WhatsApp ke manje kwala ngiyakufakela papa yini ngizonibona futhi Saturday ngizobuya nomunye live kodwa ngibonge lapho MC Gwajo ngiyibonile imessage yakho ingene ngeke ngifundele abantu ukuthi uthini la
Ngiyabonga mfowethu, uyindoda. Indoda iba njalo indoda. Banjalo indoda esebenza ngeqiniso. Imakhwala iphambuka yakhona iyaphumela obala. Thank you so much. Bye bye.